kakhulu. I would like to acknowledge my spiritual covering, my apostle, in the wonderful name of Jesus. Greetings to all the ministers of the house. Greetings to Fivefold Ministry, all the pastors, I greet you. All the leaders. Abazalwane bonke siyanibingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Be greeted lapho in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. I want us to look incwadi Luke 15, sifunde nje uverse number 12 and then we pray. Amen. Siphakamisa udumo kuwe. Amen. Amen. Siphakamisa udumo kuwe. Amen. Amen. Verse number 12. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela. Father, we thank you for your word. Liphilile, linamandla, linguwe uqobo. Khuluma ngalo namhlanje, sililalele nokulalela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Awuthinta umakhelwane, uthi, "Makhelwane, it is allowed to ask for your inheritance." Awujikele kulongala, awuthi, "Makhelwane, it is allowed to ask for your inheritance." Amen. La sifunda khona sithola izwi likaNkulunkulu, bazalwane, lithi umuntu othile owayenamadodana amabili. Kwakunendodana endala, kunendodana encane. And then bese lithi izwi likaNkulunkulu le encane yacela ifa layo. And then lithi iBhayibheli ubaba wawahlukanisela. That is why I conclude mangithi it is allowed to ask for your inheritance. Because the father akazange aphikise noma akazange anqabe. But lithi izwi likaNkulunkulu noma kwakucele indodana encane, but liya specify, lithi wawahlukanisela. That is mean akanikezanga encane kuphela, kodwa wanikeza encane, wanikeza nendala. iBhayibheli liya specify, lithi akazange anqabe ubaba ukuwahlukanisela. But after encane sicelile ifa, ubaba wawahlukanisela. So it is allowed to ask for your inheritance. Khona bazalwane? Yeah, awuphinde uthinte umakhelwane, umthetho, "Makhelwane, kuvumelekile ukucela ifa lakho." Hallelujah. Yeah. Asibambeni lana ke, asibambeni lana ke. Iphutha lenzayo. Lithi izwi likaNkulunkulu wathe selitholile ifa. And then he decided to leave the father. Awuthi, "Makhelwane, kuvumelekile ukucela ifa. Kodwa kuvumelekile ukuphuma nefa." Yeah. Iphutha lenza ukuthi uma ifa selitholile wakufuna ukuphuma nefa. Wafuna ukuphuma nefa. Nayi into engiyithandayo ngobaba, akazange amnqabele njengoba enganqabanga ekuqaleni ukwahlukanisa, waphinde wanganqaba futhi ukumdedela phuma. Nikhona bazalwane? Yeah. Omdala wasala nefa kodwa wasala endlini. Omncane waba nefa kodwa waphuma nefa endlini. Nikhona bazalwane? Ya, lithi ke iBhayibheli ke kwathe sekude in a far country laqala ifa laphela, ngoba usephume endaweni lakho nifa beli sustained. So i mistake ongayenza ukuphuma endaweni kababa bese uyahamba uye ezweni elikude nefa olithathe kubaba, kodwa ngenxa yokuthi ezweni elikude there is an absent of the father, but likhona ifa kodwa ubaba kasekho. So ayikho into ezosustain ifa ezweni elikude ngoba i-sustainability ayikho in a far country, but i-sustainability ikubaba. Ikubaba. Lo mdala unefa kodwa usekhaya ukubaba, lo mncane usezweni elikude kodwa ifa liyaphela. Ifa liyaphela. Namhlanje ngizosho njalo, kuvumelekile ukucela ifa kubaba, but qaphela ukucela ifa ungaphumi ungashiyi ubaba. Ngamanye amagama, ungashiyi umuntu owenze waba nefa. Nikhona bazalwane? Ngoba ukuba ubengekho ubaba ngaba unalifa, ngaba unalifa. Ya, imistake ayenza lo mfana, washiya indawo ye sustainability waphuma waya ngaphandle. Yayingekho i-sustainability, ayengekho amathuba lokuthi ifa ligcineke. Ayengekho amathuba ukuthi ifa ligcineke. IBhayibheli alikumenshini okwakwenziwa yilo mfana esasekhaya omdala, but I want to believe ukuthi ifa lakhe laba sustained esekhaya. I believe ukuthi walisebenzisa ngoba wahlukaniselwa lona, kodwa iBhayibheli alisho ukuthi laphele lakhe. Elapheli lo owaphumela ngaphandle ngoba ipresence kababa yayingasekho. Ngiyacela sishaye izandla kakhulu samukela umpostoli. Haleluya. Yeah. IBhayibheli alisho ukuthi lo ongaphakathi umfana omdala laphele lakhifa, but I want to believe ukuthi ngenxa yokuthi wayengaphakathi in the presence of the father, I want to conclude ukuthi elakhifa aliphelanga, do walidla ngoba ubaba wabahlukanisela. Baba wabahlukanisela. But iBhayibheli licacisa elalo owaphuma in the presence of the father waya ngaphandle. Ngamanye amagama, kwenzakalani mawuphuma in the presence of the father? Izinto kade unazo ziyaphela, izinto kade uyi-achievile ziyaphela, izinto oyithole in the presence of the father bese uyahamba uyoyi-enjoya ngaphandle, noma uhamba uyo-recognize abantu bangaphandle more than the father, ziyaphela, ziphelelwa i-sustainability, because there is only one place engasenza ukuthi zibe sustained. It's in the presence of the father. It's in the presence of the father. Ikhona bazalwane? Amanye amagama, yes, you are allowed to ask for your inheritance, but you are not allowed ukuthi uyolichithela ngaphandle. You are not allowed. Kunqatshelwani ukuba ungalidli ifa ngaphandle? Kubalekela ukuthi lizophela. Iyo nje into ebalekelwayo. Libalekela ukuthi lizophela. Ngamanye amagama, uma usungaphandle in the presence of the king, ziba khona izinto ezikulahlekelayo, Ziba khona izinto ezikulahlekelayo. Nikhona bazalwane? Yeah, there are some things esiyithola in the presence of the Lord, siyithole siphakamisa izandla, siyithole zibe ubufakazi kithi, zibe ubufakazi kithi, bese senza iphutha zokuthi sikhohlwe ukuthi siyithole in the presence of the king. Sigcine sesiyibuza ukuthi sesingaphandle siqedwe yini, sehluleke ukuthi sigcineke, ngoba iyodwa indawo la sigcineka khona. khona, isebukhoneni bakhe iyodwa. Nikhona, bazalwane? There is only one place la kugcineka khona izinto, iyodwa kuphela. Hallelujah. There are some people nani enibaziyo bafika bengenakho, bathola in the presence of the Lord, baphumela ngaphandle, kwathi sebengaphandle baphelelwa yilokho abakutholile, bakhohlwa ukurealize ukuthi yonke into esiyitholile siyithole in the presence of the Father. Ngamanye amagama, siyithola in the source of the resources. Nginte phutho ongamele ulenze: do not celebrate the resources more than the source, more than the source. Nikhona, bazalwane? Because if you celebrate the resources, kusangenzeka ama-resources aphele, kodwa isource remain the source. The source will remain the source. Engathi ngamemezela namhlanje ebusuku ngithi as long kukhona isource, ama-resources asengaba khona, ama-resources asengaba khona as long nje kukhona isource, as long kukhona isource. So this guy waphumela ngaphandle, wahamba wayochitha ama resources, hamba yochitha ama resources, ebheja ngefa lakhe. Bible lithi walichitha ifa lakhe laphela, ngoba walichitha ngaphandle in the presence of the Father. And number two, into eyenza ukuthi ugcine usuchithe ifa lakho, you forget to know ukuthi who are you. Nikhona, bazalwane? As soon as this guy ephuma ekhaya, walahlekelwa ukuzazi ukuthi yena ungubani, yena ungubani. Nikhona, bazalwane? Ya, ama resources ngesikhashana nje amenza ukuthi akhumbule ukuthi yena ungubani, but as soon as kuphela ama resources, wayikhohlwa ukuthi ungubani, wayikhohlwa ukuthi ungubani. My prayer tonight, do not forget yourself. Do not forget who you are. You come from the kingdom. Ungowasebukhosini. Noma ngabe uSathane uthini ngempilo yakho, but remember this, ungowasebukhosini. Do not forget who you are in the kingdom of the Lord. Ungakhohlwa. Touch your neighbor and say, "Ungakhohlwa. Ungowasebukhosini wena." Now, lithi ke izwi likaNkulunkulu esedabukisile, sechithe yonke impahla yakhe, esengasenalutho, but into eyayisele, it's his identity. Khona, bazalwane? Yeah, it's his identity. And then the Bible says ngelevel ayekuyo, ngenxa yelevel ayekuyo, wayelithi izwi likaNkulunkulu wayesedla ngisho imidumba yey'ngulube, ngenxa yokuthi wadla i-inheritance yakhe outside the presence of the Father. Even ilevel yasebukhosini yayisishona phansi, wayeseyilutho, impilo yakhe yayisilingana neyey'ngulube, because wanza waphuma in the presence of the Father. Ngamanye amagama, uma uphuma ebukhoneni bakhe, even ilevel yakho yempilo ilingana neyey'lwane mawuphuma nje ebukhoneni bakhe. Nikhona, bazalwane? The level of your life igcina isilingana neyey'lwane if you leave the presence of the Father. Ngamanye amagama, ubukhona bukaNkulunkulu busustaina even ilevel yempilo yethu, sustain even ilevel yempilo yethu. Nikhona, bazalwane? Ukuze uzokwazi ukuthi isilwane lesi ayintsha lena, ingulube lena, angilingane nesilwane, but ngenxa yokuthi you are outside the presence, uyalingana, uyalingana. Nikhona, bazalwane? Yeah, uyalingana. Now lithi izwi kaNkulunkulu ke kwathi sekusile, because kumele ufike kule level la khona uzokwazi ukuyithola uqobo lwakho, ukwazi ukukhumbula ukuthi wena ungubani, ukwazi ukukhumbula, ukwazi ukuhlala nawe phansi, wena uhlale noqobo lwakho, wena ukhumbuze uqobo lwakho ukuthi kahle kahle mina ngingubani, kahle kahle mina ngibelongaphi, kahle kahle mina ngizalwaphi, kahle kahle mina ngizalwaphi. Nikhona, bazalwane? Ya, kumele ufike kuleyo level yokusa engqondweni. Fike. Fike kwilevel yokusa, fike level yokukhanya, fika kwilevel yokuphaphama ukuthi kahle kahle mina ngingubani. Yeah, iBhayibheli lithi wafika kuleyo level yokuphaphama, yokusa, yokuhlakanipha noma yokwazi ukuthi kahle kahle mina ngingubani. I don't belong here, mina ngizalwe ebukhosini, I don't belong here. But lithi izwi likaNkulunkulu wamemeza wathi, "Ngizawusukuma ngihambe ngiye kubaba, ngifike ngithi, 'Baba, ngonile,'" because ezinye zezinto ezibaluleke kakhulu, it is the spirit of repentance kulolu hambo lokukholwa, the spirit of repentance, the spirit of accountability, the spirit sokuphenduka, uthi ngiyofike ngithi, "Baba, ngonile, Baba, ngonile, Baba, ngonile." Enye yezinto uNkulunkulu ayeyithanda ngoDavide, noma uDavide wayebuya bhede, kodwa sibuzwe ethi uJehova, "UDavide ungowenhliziyo yami." Why? Because David had the spirit of repentance. David has a spirit of repentance. Ngamanye amazwi, uma uyikholwa, ingakulahlekeli inkonzo yokuphenduka, ingakulahlekeli inkonzo yokuphenduka khona, bazalwane. Ya, uyofana njengoDavide athi, "uNkulunkulu ngiyitholele wenhliziyo yami," noma ubhedile athi, "Ngiyitholele wenhliziyo yami," ngoba uyazi uJehova ukuthi ikholwa eliphendukayo. Kubalulekile ukuthi ube yikholwa eliphendukayo, eliphendukayo khona, bazalwane. Yeah, phenduka okwade ukwenza ukuyeke, uphenduke, uguquke, wenze okusha, ushiye lokho kubi okade ukwenza, wenze okuhle khona, bazalwane. Yeah, wathi, "Ngiyofika kubaba, ngifike ngithi, 'Father, ngonile, Father, ngonile.'" La siphambana khona nalomfana, the time ethi, "Ngiyofika ngithi kubaba, angisafanele ukubizwa ngokuthi ngiyindodana yakho." Yila siphambana khona ke namhlanje. Ngicela ukuzomemezela ukuthi noma ungaphambuka, but your identity doesn't change. You belong in the kingdom. Your identity doesn't change. You belong in the kingdom. Ngamanye amagama, change that prayer yokuthi angifanelwe. Change that prayer. Akuwona umthandazo ongabe uyawuthandaza. Change that prayer yokuthi angifanelwe. Namhlanje awuthandaza umthandazo ukuthi, "Father, ngonile, but I'm your son, I'm your son. Noma ngibhedile, but ngiyindodana yakho. Noma ngiphambukile, but I'm still your son, still your son." Khona, bazalwane, still your son. Athi, "Ngiyofika ngithi kubaba, angisafanele ukuba indodana yakho, ngicela ukuba yisebenzi." Ikhona, bazalwane. iBhayibheli lithi uma ngabe lo mfana esesukuma esehamba, umuntu oqala ambonayo noma umuntu oqala owabona le ndodana, it was the father, it was the father. Nikhona, bazalwane? Lokho kunginikeza ukuthi ngesikhathi indodana iphuma, ubaba wayelokhu ebhekise njalo amehlo la indodana yakhe yaphuma khona, akazange ayeke ukubhekisa amehlo. Ingakho lithi iBhayibheli yathi buya, ubaba wabo wokuqala oyibonayo indodana yakhe ifika. Ngamanye amagama, la waphuma khona, ubaba umile ukulindela ukuthi one day he will return, one day she will come back, one day she will come back to her senses, one day he will come back to his senses. Aloke ebheke njalo la waphuma khona. Lithi iBhayibheli yathi isondela, wamemeza wakhulu wathi, "Gijimani, gijimani, nansi indodana yami ekade isifile, but today he has resurrected, he has resurrected." Wathi, "Gijimani, gijimani." Mama, ngifuna ukukutshela namhlanje, ukuphambuka kwakho, ukuphambuka kwakho angingakwenzi ukuthi ukhohlwe your identity, angingakwenzi ukuthi ukhohlwe wena ukuthi ungubani. Lithi izwi likaNkulunkulu. Ubaba wamemeza kakhulu wathi, "Gijimani, thathani ingubo emhlophe, hlabani ithole elikhuluphalisiweyo, nithathe indandatho enkulu, niyifake le ndodana, ngoba ibilahlekile, ibidukile, manje seyitholakele." Namhlanje ngicela ukuzomemezela ukutholakala kwakho, ngicela ukuzomemezela ukutholakala kwento zakho, ngicela ukuzomemezeka ukubuya kwengqondo yakho. Yes, ubudukile, but we celebrate your comeback. Asuvala umnyango ukuthi wena ubuphambile wabuya, but we celebrate your comeback, we celebrate your comeback. Ngamanye amagama sithi, Come back home. We miss you, we love you, we need you. Come back." Ngiyacela siphakameni, sime ngeenyawo zethu, ngenkulu inhlonipho sishaye izandla as we welcome our apostle in the wonderful name of Jesus. Hallelujah.